Abantu basayibuza ukuthi impi kaSgwebo sentambo noNgizwe iphelelepi ngoba angathi bebeza kahle uma bexabana kanti futhi bebezoshubisa kumaskandi ngendlela ade bephendulana ngayo einkundleni zokuxhumana. uSgwebo sentambo noNgizwe bangabantu abathandwa kakhulu ngoba umdlalo lo oncofana kumaskandi bawudlala kamnandi futhi bayo-understand. Kodwa ngendlela okwenzakale ngayo abantu bayibuza ukuthi ngabe bekusawumdlalo noma bese ku-serious. Womzala ngathi sekunokujwayelana kabi lapha. Mzala usungijwayela kabi kwangempela nje. Yazi ukuthi mina ngihlonipha into eyodwa la kumaskandi mina ukuthi uKaNgizwe. Wenza into ebehlukile edlula bonke ontanga yeni zonke izishiphi lezi. Njoba wona uzothi mina ngumkhova kaManqele mina ngakhova le into lamabhamuza ngehlathi angakhova mina. Ungijwayela kabi. Funa wazi ukuthi iSgwebo nje ungijwayela kabi kwangempela nje futhi. Yabona. Nami ngivuvukele nje ngithandi kodwa manje ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi ngongempela. Mina ngibhekene neinkinga zami nezistress zami zepolitics sengikomnye umhlaba. Ngikhipheni kulomhlaba wenu. Cela ungangijwayeli kabi. Cela ungangijwayeli nje yabo kwangempela. Futhi ngizokubamba umise nomatshalo ngizokubamba ungijwayela kabi nje. Ungijwayela kabi nje. Ngiyakuzwa mzala mina ukuthi uzongibamba mfowethu. Mina mzala bengihlale nguhlonipha nje mfowethu ngathi umzala uzalo andi kodwa musuza ngaloshuni loyo bhuti hayi. Khululeka mfowethu ufike ekhaya. Kuwukuthi awucacisanga ngoba ngani uzongibamba kungixhawula noma uzongibamba ngayiphi indlela ngoba angiboni khona okunye ongangibamba ngakho mhlawumbe ngabe ayikho nje kungixhawula ubese ungitshela futhi ukuthi ngubhuti kuwe noma ngiyensizwa kunawe ungangitshela into ongitshela yona uzongibamba kwenze njalo uzongijwayela kabi wena mina ngiyakuhlonipha nje mina ngeza ngisho lapho khona mzala kukhompyutha welodwa wena isixhobo nje isixhobo sensangu lesi sesomile futhi nakhona ukungenzela utho mzala.